Vula imibuso ephezulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyacela Simakade wokubuka ukuthi wena sithethelele Nkosi yami uma singalalelanga kahle ngoba siyeza isikhathi kuyisona izwi lakho lamshiyeli liyasho ukuthi Baba, yonke into inesikhathi sayo ngaphansi komthunzi welanga. Namhlanje Baba, kuyilesikhathi Baba esiphezu kwaso namhlanje, kuyilesikhathi Nkosi Baba esifuna kuwe. So we are here, Nkosi Nkosi, to come and worship. Sizodumisa Nkosi yami namhlanje. Nkosi yami, sicela Nkosi yami ukuthi wena Baba meet-a izidingo zethu. Wena, you know, Baba, what we need. You know, Baba, what we deserve. Sometimes, Baba, you bless us, Nkosi yami, nala Nkosi yami singadeserve khona. Kodwa-ke namhlanje Nkosi, we are here, Baba, sizozwa izwi lakho. Baba, sicela sincede Baba ukuthi sili-implemente ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we are told ukuthi Baba, we are coming to preach reception, Nkosi yaNkosi. Baba, I know ukuthi Baba khona bafuna ukuthi Nkosi yami basilahlekise, kodwa Simakade wokunga wena, with your principles, Nkosi yami, you keep us afloat in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Siyabonga Nkosi, Tata umuntu oyedwa. Siyabonga Thank you, Jesus. Siyabonga Baba, siyabonga wena indlela egameni nasegazini likaJesu. Siyaqinisa Nkosi yami ukuthi masihlanzwe nguwe, sibe basha mesiyokulunga, sizwe khona bakho empilweni zethu ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, igama elingaphezu kwamagama onke. Baba, siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga ukuphandwa ngale ndlela Nkosi. Siyabonga Baba, Baba, siyabonga. Lord, we thank you. Uhambe nathi kwase Nkosi yami, Nkosi. Siyabonga Baba, Baba, sesinawo umnyaka Nkosi yami. Siyabonga. Baba, wena Nkosi Siyabonga yami, Baba. usibonile, Nkosi yami. Siyabonga Baba. Usibonile Uhambe unzima, nathi, Nkosi. Nkosi yami. Ube nathi Nkosi yami, Nkosi. Ube nathi lapho besivulnerable khona, Nkosi yami. Namhlanje Nkosi yami, Nkosi, we've been together for a year, Father God. It is full 12 months, Nkosi yami, of grace. Baba, it is grace, Father God, ukuthi Baba, wena ube nathi wasihola Nkosi yami kwaze kwafika usuku lanamuhla. This is 12 months of grace, Father God. We thank you, Lord. Siyakubonga Nkosi yamakhosi. Wena, you've shown Nkosi yami ukuthembeka kwakho. Wena ubonakele Nkosi yami ukuthi unenhloso ngale bandla Nkosi yami. Yingakho namhlanje linonyaka. These are 12 months of grace, Father God. Father, we thank you. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga Simakade. Siyabonga wena mdali wezulu nomhlaba. Wena ongozeliyo Nkosi yami. Wena, you've shown the people ukuthi Nkosi yamakhosi, you believe in us. Namhlanje Nkosi yami, here we are. Here we stand, Nkosi yamakhosi. Siphakamisa igama lakho Simakade. Sithi Baba, wena ungcwele, ungcwele, ungcwele. You are so holy, Father. You are so holy. Baba, we pray ukuthi sengathi you can make us holy, Nkosi yami. Sengathi Nkosi yami nanabe babona ngathi siyahlanya, Nkosi yamakhosi. Sengathi you can show them, Nkosi yami, ukuthi what is the meaning, Nkosi yami. What is the purpose, Nkosi yami, ngey'mpilo zethu. Siyabonga Simakade. We understand the challenges ezikhona Nkosi. We know Baba ukuthi wena you are not against us. Kodwa wena you are with us. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Sibonga lezi vunguvungu esidlule kizo. Wena Nkosi yamakhosi, you made us very strong, Father God. Nanamhlanje Nkosi, sikhona ukuma kupulpit Nkosi yami, sifakaze ngegama lakho okungazange kwenzeka Nkosi yami. Kodwa Nkosi yami, e-GPM into ziyenzeka, imisebenzi yakho Nkosi yami iyavuleka. Siyabonga Nkosi yami, the talent olivezayo. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Father, we thank you namhlanje. Sithi siyayibonga Baba, the 12 months of grace. Baba, we are looking for the next 12 years, Nkosi yami. Let it go in double dozens, Nkosi yamakhosi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibambe ngesandla, Nkosi. Baba, yenza okwenza kuJosefa, Nkosi yami. Bathi bamgubhela imigodi, Baba, bamfaka, Nkosi yami, lapho azofa khona. Kodwa, Nkosi yami, ngoba wena wawune-purpose ngaye, wena umhole kwaze kwaba, Baba, seyihlalweni eyiphezulu eGibhithe, Nkosi yamakhosi. Siyacela-ke, Nkosi, yiba nathi, Simakade, yiba nemimoya yethu, Baba, yiba nemindeni yethu, Nkosi yamakhosi. Lapho, Nkosi yami, siphela amandla, sicela ukuthi re-inject us, Nkosi yami. Lapho, Nkosi yami, siluza i-hope, sicela, Nkosi yami, ukuthi, Baba, reignite us ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba, laba basiphethe, Nkosi, we are praying, Baba, for our leaders. Keep on blessing them, keep on making them wise, Father God. Siyacela, Nkosi, sicela, Nkosi yami, ukungahambi ngendlela yethu, kodwa wena sibonise indlela yakho, Nkosi yami. Sibonise, Baba, ukuthi how to handle your principles. Wena, Nkosi yamakhosi, you are always by our side, Baba. Siyabonga, Nkosi yamakhosi. Baba, I'm praying for the young ones, the up and growing ones. Sicela, Nkosi yamakhosi, basikelele, Nkosi. Protect them, Nkosi yami. Be their shield, Father God. Be their security, Nkosi yami, because, Baba, they are the future leaders of this church. Siyakhuleka, Nkosi, sikhulekela izitha zethu namhlanje. Sithi, Baba, bathethelele bonke, Baba, ebangenzi kahle emakhoneni ngathi. Whoever, Nkosi yamakhosi, ozothi, Nkosi yami, u-denounce le bandla, siyacela, Nkosi, mthethelele ngoba angayazi purpose yakho. Siyabonga, Simakade wokulunga. We know, Nkosi yamakhosi, other people think we are in a tuck shop or a tuck church, Father God, kodwa, Nkosi yamakhosi, wena, Nkosi yami, unemibono, Baba, ngale bandla. Siyacela, Nkosi yami, make use of us. Sisebenzise, Nkosi. Baba, we are available. Sisebenzise, Simakade wokulunga, ngey'nkathi zonke. Ngiyabonga, Baba, in Jesus' name, amen.